Sanibonani. Mhlophe la. Manje uthi ngifuna ukuthi la ngikhulume nani lonke la bonke la geke le short. Uthi uhlophe ukhuluphela uhlophe ukhuluphela ungazi uthi ngenaphi. Mina lento yokukhuphala ayona ukukhubazeka lento. Ngikhuphele nje. Ngikhuphele. Futhi lento yokukhuphala mina ngibizelwe kuyona lento. Lento ubizo lami lento yokudla. Ukudla nje isabelo sami engasiphiwa uNkulunkulu. Ngiyakuthanda ukudla. Nawe uyangithanda futhi. Ngikhuluphele manje futhi ngisawukhuphala isikhathi eside. Angizukufa ngiqhamuka mina emndenini wabantu abaningi abakhuluphele. Umalume wami nje umalume sometimes azalibeka unyawo ejimini. Waze washona ushone na 80. Funa khona elimele engozini yemoto futhi nakhona wesazophila nje. Lento yokukhuluphala lento iyabahlula abantu abaningi lento. Umuntu osuthi usephethwe ushukela, usephethwe yini yini iyabahlula. Uhlula uba isidudla, uyamhlula ubududla. Lento yobududla yona enomba lento yobududla. Leyanto ufuna umuntu obizelwe kuyona. Ukukhuthalele futhi. Ngikhuluma nawe nje ngisendleleni isikhathi manje u10. Ngiyothenga ibhani. Eh, ngiyothenga ibhani. Ngiyodla ibhani. Futhi ke imibhani iyistarter. Ngoba ngidla kahle mina. Lowo ngidlela ngidlela nje ukuthi ilanga liyaqala faka ngifaka into esiswini. So sengisho yonke le genge ethanda ungibuza ukuthi ithanda ubuza ukuthi wehlophe wehlophe wakhuluphala ngako uyabona ukuthi usuyonakala. Ehhe ngiyabona Masimbenje. Ngiyabona. Kodwa futhi leyo nto ayingixaki mina lento yokukhuphala.